bafuna ukuzibuyiselela ngawe umangalo awume onika awusewi celebrity nanoma ujuju uyamdonsa akadonseki kusuke kuleso spirit esivukile kuwena ungekho related ngokwenyama ngaso kodwa sizozilwela ngawe. Emakhosini, Thokozani, Camagu, Lesedi, Kganya. Ume Onika lona. Nginibulisa, nginivusela, ngithi isandla phezu kwesinye. Emakhosini bayede, bantwana bamathonga, Lesedi, Kganya. Please don't forget to like and subscribe. Ngizokhuluma ngabantu abaphupha ngama-celebrities. Ukuthi ni connecta njani ngoba you are not even related. Uyazi la emhlabeni ngokwenyama we are not related kodwa ngokwamoya nanoma bathi umuntu awumkhulumisi kodwa mawunesiphiwo sikamoya noma samathongo sabogogo nabomkhulu mase kufikile bona ukuthi bawo rescue your enemy, they will do that. Now ngizophakamisa ama-legends ke akuyibona ama-celebrities kakhulukazi nabo laba bashona nabaphilayo. Kuyafika isimo la sokuthi you are spiritually gifted and then now awukakazazi kodwa uyaphupha umuntu like oyi-celebrity uzibuza ukuthi iphumaphi leyo nto leyo. Abantu abasiphethe noma amabutho asiphethe anokuza as a human form. Ezinye ziza as stars, moon, ezinye ziza yazini ngikhuluma okunye manje. Alright. Abeze. Alright, ithi ngi break it down yonke lento. Uma unesiphiwo and uphupha i-celebrity, research ngaye lo celebrity ukuthi ungubani, kenzakalani ngaye. I once dreamt of a celebrity eyashona and le celebrity tema njengoba ishonile, okay, I was not a fan kodwa ke wangichazela ukufa kwakhe ukuthi kuhambe kanjani. Now baqakekile abantu ukuthi ngiphupha i-celebrity ngani. I-celebrity ine character yayo, inezinto beyizenza la emhlabeni, so kubalulekile ukuthi ufunisise ngaye ukuthi yini le ayidingayo ukuthi umncede ngayo. Because kukhona amathongo amadlozi adinga ukuthi ukhulumisane nawo ukuthi ayehlisa ulaka. Abanye abazihambelanga ngoba ukuthi ukhunjuliwe, isimo sesandla sabantu, isimo sokuthi they want to confess ukuthi hayi thina mina bengihambe bomnyameni, you know. So kuyafika lana and nakhona kuyakubonisa as a person ukuthi ungubani. Awumani nje uphuphe omunye umuntu whereby lo muntu loyo umphuphe nje. It can be a celebrity ephupheni aqhamukele akude le kodwa the bottom line umbonile. Funisisa ngaye ngisho nanoma uyophahla biza spirit sakhe ukubonisa ukuthi ngiyakurecognize, ufuna ngikuyenzeleni. Ukuphupha i-celebrity doesn't mean ukuthi kuyaye kushiwe kuthiwe yebo bayamadlozi bayonke lento, you understand. Uthole umuntu kakhulukazi sibheke ukuthi mawunesiphiwo sabantu abadala kusuke kwabantu bakini kuphela. Kukhona amadlozi wasemazweni wasezizweni ngisho njalo.
Like for instance, kuyafika whereby uthi mawucula kakhulu celebrities mawucula you can feel and smell the spirit mhlambe ka Brenda Fassie. And by the time we feel like that spirit, angithi manje it's what music industry ngaleso sikhathi. Nawe ku music industry, you must make sure ukuthi Brenda Fassie uyaphahla, uyamemeza. Imfihlo enginipha yona. Asithi ama politicians mhlambe o Tatu Mandela, asikhulume ngabo Credo Mutwa, asikhulume ngama legend abo Khrisani, their spirit still lives on. Kuthina siloku singekho related. Mazifika lezo ipirit kwamele sizisebenzise uphiwa uqobo lwalowo muntu ngaleso sikhathi. Kukhona ngizoyenza example mangabaleka kancane kuma celebrities, ngizoyenza example namhlanje we've got inyanga abo Kganya, abo Nyoka yamanzi, we've got abo, obviously that is related to water izulu. Obviously we've got ingelosi ezemvula zama lightning ziningi zamanzi zeintaba nanani. And I swear umuntu o spiritually gifted makunemvula kushaya ama lightning ukuze uzibone ukuthi ngempela you do have water spirits, you do have ingelosi yezulu, awuhlaliseki imvula mayina, awuhlaliseki. Ingakho sithi ma we spiritually healer and then sikubuze ngama lightning ayizolo uthi awuzwanga nix, wazi ukuthi so moshe kakhulu. Awulaleli uyilento ozithathele yona wazimixtela wena ubunyanga bakho, wazimixtela wena ubuprofite bakho obungahlangananga namabutho. Izulu liyasabiwa makube vele unayingelosi yezulu. Ngoba by the time lightning ishaya, when you can even picture lente hamba nezulu, you can even hear how angry izulu lingakhona. Ngibuye futhi ngibuyele kuma celebrities. Isipho naso sokuthi ucule, sipho sipha abantu abadala naso ukuthi uacte, isipho sabantu abadala. That's why you find ama celebrities amaningi kuthiwa bayathwasa. I just wish ngabe bebazi imfihlo yakhona ukuthi nje mase siqhamukile leso spirit se umuntu azifile ukuthi mangicula kuqhamuka njoba ngisho abo Brenda Fassie, even the foreign ones, abo Oliver Mtukudzi ne, and then you name them, kufike nje president ya other country. Focus, chekani ukuthi labo bantu ama characters abo babo bani, then zipicture wena ukuthi uyalinka naye na. Tell isnave biza ispirit sakhe lo muntu lo. Not everything ifuna umuthi, ifuna iswasho. Awuqale uzinyange ngokuthi uyofuna imvelaphi yakho. Kukhona namadlozi wakini masingasuka kuma celebrities. Kukhona idlozi lakini namhlanje elidinga nje ulenzele into encane. Kodwa ke ngoba because of I lack of knowledge, we are forced to go endumbeni, we are forced to go kumthandazeli. Umthandazeli uzoyenza ngani ngesikubo, then amoshe yonke le nto. Abanye inhlanhla zabo ziphansi kwazo ingelosi zasemazweni, amadlozi asemazweni. You know, when we are spiritually gifted, sengikhuluma positive ones, okay?
kukhona aba gifted ngobuthakathi ngemimoya emibi, labo bantu labo ubabona ngeinhliziyo ezimbi, abafisela abantu into ezinhle. Kukhona nje umuntu ozalwa vele uzalela ukuthi azuthakatha abanye. So ngizokhuluma ngalaba abapure. Abapure, any spirit siyangena, esibi esihle siyangena. That's why you'll find ukuthi kuthiwa unesimo sabantu abadala, isipho sabantu abadala, uhamba nabo gogo nabo mkhulu, kodwa unezilwane, unezichitho, unemimoya. It's because of umhlaba kwamele ukungcolise ukuthi ungazozazi ukuthi ubani. So asiyobuyelana kulezo zinto. So don't be confused. Uphupha i-celebrity, uphupha mhlawumbe maku business, and then you know what I like in a spirit, you feel, you smell, you see. That is why ngizibuza ukuthi namhlanje umuntu wayakwamele abe stubborn. Sengikhuluma nabo abathatha umsebenzi abaziklenzayo ukuthi ezwe nawo ama feelings ukuthi amtshela ukuthi angifuni ukuthi ungene la kodwa uchuba inkani. Spiritual calling iyakuphi directive ukuthi phila kanje. Phila kanje. Ngisebenza ngefone isikhathi esiningi. Namanje ucameraman enginaye la ukuthi uyasaba uyigwala ngeke avele. You know, uchuchi namhlanje uvula ifone hayi igalele. That's how big indaba ye spiritual world ingakhona. Yona mayikufunile ukuthi namhlanje angifuni usebenza. Kusuke kuvimbeke whatever. So there's always valid reasons when it comes to ama-delayments. Uma so connected spiritually. Akusinto ovela uthi spiritually connected. That's why ngithi phumani kuma comfort zone. Yes, kunini uthandaza lapha ekamereni lakini. Kunini uthandaza lapha esontweni. Kuphume. Hamba ihlane, phuma, hamba emanzini. Makubusa vele angeke uvele uzele emanzini. Ima phambi kwamanzi, ubatshela ukuthi ngisasaba manje. Iba busy cala before uyo trusta umme onika. Because no me onika kwamele umfile usmele, and also kukhona abangeke bakubonise ke. Khona abazothi gogo ngiphuphile, khona bathi hayi gogo ngithema ngikubona ngasho ngathi hayi la ngizophola. Spirit sakhuluma nawe ngaso sonke isikhathi. So concerning i-topic le ngikhuluma ngayo namhlanje, asibuyeleni when it comes to ama celebrities, ama politicians, be wild, abo rockstar, angizazi ke lezi zabo umjayivano. Leyo usuke uvuse leso spirit esikhona ngaleso sikhathi, sisebenzise singelo enkulu ezohamba iprotect. Amanye ama celebrities abulewe kuyo yona le industry le. Bafuna ukuzibuyiselela ngawe. Uma ngalo awume onika awusewi celebrity, nanoma uchuchu yamdonsa akadonseki. Kusuke kuleso spirit esivukile kuwena, ungekho related ngokwenyama ngaso kodwa sizozilwela ngawe. And wayiwina inkululeko yakho nezibusiso zakho zehlayo. So umuntu nomuntu uzalwa ngeassignment ethize. Asiyoyehla kulezinga. Asiyoyehla kulezinga leli lezinto zasemhlabeni ziyakumoshela. Awukunini njalo every Friday wena isibona ngayo ukuthi hayi weekend. Sesiku weekend ngawe uyahamba wenzani kodwa namhlanje awukakamtholi umuntu straight. Awukakamtholi. Kusho ukuthi uyenza because of it destroys you. So awuyoziphunyaka uhambe ngokomthetho, ngokusila komhlaba, uke uziprepare ukuthi yazini ngubani, be concerned ngokuthi ngingubani, ngihamba nobani. Then you will be answered. All the answers ozifunayo concerning spiritually as umuntu omnyama. Sengiyayibeka nje ngiyayihlobisa ngoba ekuyena yena umlungu, okuyena ezinye inhlobo nabo bayakuyenza lokho.
bakuyenza lokhu, bayafunisisa ngemvelaphi yabo. Emakhosini Thokozani, Camagu, Lesedi, Kganya. Please don't forget to subscribe and like the page. Bye bye.